Inkosana kaMdlokombana, isilo simakade, isizwe nendlunkulu nomndeni. Isiphakamisile-ke izolo ngoba sihleli nje esihlalweni, sihleli ngenxa yomndeni ngoba inkosi ibekwa ngumndeni. Inkosi ayibekwa inoma ubani, inkosi ayibekwa ipolitiki. Inkosi kuhlala umndeni ubonisane, ulalele ukuthi umnikazi wekhaya washiye etheni. Silandeleke lo mgudu uZulu omuhle, silalela sincela endlovukazini kaZulu komama besizwe okuyibona bebesondelene kakhulu nesilo esibuzile uMdlokombana Vukudla Amadoda. Sibuzile sihlala nabafowabo besilo uMdlokombana ngoba ebenabo abafowabo. Sihlalile sibukisana singumndeni, singamakhanda onke izindlu. Uma indlunkulu isethulela ukuthi uMdlokombana washiya nje shilo ukuthi nango kufanele ehlale esihlalweni, uma mina inyandezulu sezingibuyisela ngakimi.